bayeka amasiko akubo, bayeke nezinto zakubo, bayothatha amasiko ezinye izizwe, bazahamba bazenza amaJuda. Sake sibona mawufika ngathi uyohlangatshezwa abantu angazi ngendaba zokuhlangatshezwa, kodwa nayo into engiyaziyo uJesu uyinkosi. Ngomlomo uyafuma. Wabafata kuyona into yokusonta le. Siyafuma njengoba sila nje sifumile. Listen, ngiyasatshela enye into manje. Angithule kule sonto yazi. Ngiyasatshela enye into manje. Sasifuma. Kukhona ingoma enjalo ethi mina no Jesu wami. Mina no Jesu wami. Mina no Jesu. Osavumela. Angazi abanye babebheka ngakuye babona bana ngazi. Abanye babebheka kuye bayishonta abayithandayo. Kodwa sisobonga enkosini ukuthi amehlo ethu avulekile. We see the King. He is the Lord of Lords. Uyinkosi yamakhosi nombuso wababusi. Kukomakash. Lalani batana benkosi nginishumayeza. Makusibulalisa lokho kungcono sifele khona isivumi. Sesavu. The biggest challenge sesavu. Futhi lalela. Lithi iBhayibheli mawuvuma ngowakho umlomo. Mazivumele thina. Engakho ngisho uma ngeke asakhipha lento kuvume mina. Ngisho baba ngeke akhiphe lento kuvume mina. Ngithuleleni vele. Ngisho girlfriend ngeke sayikhipha lento kuvume mina. Ngisho boyfriend ngeke ikhiphe lento kuvume mina. Ngisho blesser ngeke likhiphe lento. Kuvume thina. Listen, othi ngishumayeza. Lento kaJesu personal. Personal. Yazi qala kuphi ukukhathaza. Ngalesikhathi usuyenza usuyifaka kwi plural form lento. Usuthi thina siya. Once yaba kwi plural form siklakhle. Lento kwi singular form. Awashaya isingisi manje. Nikhona nibathanda ka. Ashaya isingisi. Ashaya. Let it personal. It's me, myself, and I. Yazi ngenzelani? Ngenzele uthi omunye meseshintsha statement ngisale nesami. Uthi hayi mina ngiyavuma ukuthi uyinkosi. Uthi omunye akangibusisi mina ngiyakathi ngingaqala nokukholwa izinto zami nje ngibona ngathi buka nje bayashada abanye ngapha nangapha angazi kahle kodwa kusele ngemuva uyinkosi. Uthi awukahleni bafowethu ngezwe manje mawufika kuJesu uyothola imoto uthola imali uthola angazini uthi angaka ngikosho kahle kodwa ngikwaziyo uyinkosi. Othi sathe ngishumala ngenze noma ungakayithola imoto ubukhosi bakhe abushintshe. Phela ubukhosi bakhe abukhandwanga izinto ezimaterial. Ube inkosi imoto ingakabi khona. Ube inkosi umshado ingakabi khona. Mshado nomshado Jesus is Lord. Nikhona nibathanda kahle. Mawuvuma ngomlomo. Lalana uvuma ngomlomo. Lalela uvumi nomini. Uvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizoshumayeza lento olakahlale siyenza every day. Vuma umlomo that Jesus Christ is Lord. Uvuma the lordship of Jesus. That's what makes you. Ilento ekwenza ukusindiswa khona. Uthatha ilordship. Ubukhosi bakhe. Shuthi
automatically mawuvele wakholwa nje ushintsha umaster. Elathula isonto lathi swe. Ngithi mawusindisa usushintsha umaster. Usuka kade ubanje umaster omunye nje isiwengu sika master ungena ku master omusha. Kodwa nikhona nibathandeka. uJesu uthe memchaza uSathane wathi uNkulunkulu walelizwe with small letter. Umbuza ngoNkulunkulu walelizwe, umbuza ngo small letter ngoba uSathane uyinkosi kwabamlandelayo, uJesu uyinkosi kwabamvumayo. So njengoba usibona nje sithatha ubukhosi bukaJesu sikhahlela bukaSathane, sakhahlela obamadimoni, sakhahlela obumnyama, sathatha na lordship of Jesus. Therefore, there's no devil osene say. Amadimoni awasena say. We have one master. Somebody say one master. Uthi uJesu akakwazi umuntu ukukhonza amakhosi amabili. Lalela, ingakho ayikho kwi-system. Lento yakho uthi uyakholwa ngapha ubambe ngapha. Ayikho lo. Ayikho lo. Uthi ngapha ngumzalwane. Wathi omunye nguhlanganisa konke. Kuya ngokuthi uqhamuke ngaphi. Ungifuna ngaphi? Ungifuna ngaphi? Ungifuna ngakalizwe. Ngizokuthatha ngakhona. Futhi uma ungifuna ngapha ngiyashwinga ngibuye nga. Hayi! Awukwazi ukuba no master about two. Angisho ngiyasho kodwa. Uthomuni. Hey ubone ngani baba yazi ngibuya kulo nje last week. Ungifuna ngani? Ungifuna ngeBhayibheli noma ungifuna ngani shona? You cannot have two masters. You cannot have two masters. You take the lordship of Jesus. Vala kisiswami qedela sithandazele sengiqedile ukushuma. So bona kusasa okuyi. Funda. Zweni yakho ukuthi phansi mamsu. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho. Then the word uma linama conditions. Should let it mathiwa nje uma kusho this thing happens only if. Futhi uma ungayenzanga lento eshuwa manje ama results asegcineni ngeke kwathola ngoba la kukhishwa ama conditions before leli gama ethi uma ungakho umufuna majahi yabona igama ethi uma is a key word kusho ukuthi lento iyenzeka kubantu kuphela abazolandela this principle. Yes, futhi awukwazi ukufinyelela somewhere mungalandelanga lezi zinto ezikho. Funda ke sisiwami uma siyathandaza. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho. Wow, mawuvuma ngani khulumani? Mawuvuma ngani? uJesu uvunywa ngani? Ngangabona igame lapha. Ningangijudge ngoba nani ningangihluleli ngoba nani nihlulela. Ngambuka enye game lapha ya come. Ngambuka igame ye wrestling. Ngayibuka wrestling kudala bathandakazi. Ngisengadliwa ukuthi hayi ngabona. Kwakune match lapha ababeyidlala ababeyibiza ngo I quit match. Bayazi ababuka wrestling kancane nabo. Hayi nomswayeka phela kulungile kodwa nje wakwayibuka khona. Futhi nayo lalela kwakune match lapha kubiza ukuthi I quit match. Job. I quit match. Leya match yayidlala kanje. Wrestling niyazi nani? Uthi wrestling they will thangaza you phansi. Press phansi. Mase who's this person uref. Ashaya ngathi 1 2. Futhi umunyakaza. Engakashayi kathathu. Ayisho ukuthi igame saqhubeka. Kodwa lapha abashintsha the system that time. Basebethi asizokushaya 3 times. Sizosebenza ngo I quit match. Uref that time wayengahamba wayiphethe mic. The referee will go like this, walking with the microphone like this. Siyathangazana nje, ngathi bapressile phansi. Pressile. Ureferee wenza nje uthatha imicrophone ayibeke emlonyeni wakho. Kufanele kusho wena ukuthi I quit. Uma ungakazusho ukuthi I quit, igame iyaqhubeka. Wayibeka kanje emlonyeni womunye athi ebempresse so phansi lo nyathela lumgqobile umsonto ingalo sometimes abeke imicrophone. What do you say?
lithi lilodwa igama enginqabayo, nginqaba igama lithi I quit. Ngoba uma ngithi usho mina ukuthi I quit, imeshi yaphela. Likhona nibathandekayo, nathi sinjalo. uJesu simvume kanye. Uma uSathane esifaka ezilingweni, esifaka emlilweni, mase sibuza thini ngoJesu, asivumi ukuquitha ngoba savuma. Kuthi angimemeze ukuthi ungaquit noma sebekuhleba, ungaquit noma sebekudelela, ungaquit noma sebekubukela phansi, ungaquit. uJesu uthe uthanda ukusemva kwami akayidele nithuleleni. Uthe uJesu uthanda ukusemva kwami akenze njani? Mase thabatha isiphambano sakhe enze njani bathandekayo? Suthi uJesu umlandela nesiphambano sakho, umlandela neinhlupheko, umlandela uhlekwa, umlandela udelwa imndeni, umlandela usibukelwa phansi. You follow Jesus.